Waze wasemthethweni. Uwabuka isihloko sami sokuqupha. Engiquphe namhlanje kubhojabhoja ufana nginganyakazi. Nginganyakazi. Okay, ubhojabhojane ke njengenjwayelo ubhojabhojane ikhanda ekhulu bona nabathi yini nabathi umuntu onekhanda elikhulu. Ibuye ihambe hambe ishintshe. Siyabona abafazi bazodidina abagangela bakhapha utshwala manje yasebuyani. Kusewuyena umuntu oyedwa nje. Ngithiye namhlanje na-ke nasenhlanganweni kaSunduzwayo. Basile kaSunduzwayo nje. Seze ngawo futhi okwefenge. Nje sihambe sishaya nje sihambe sigalela sishaya sishaya. Kodwa ke still kuseyisembumbulu la sikho. Okuningi bese ngibuyela kunina mase mhlampe sesiqedile bese ngibuyela kunina sesikuphothulile nje konke. Ayibonge. Ishile lo muntu efika bemnika ugolobho la ekuseni. Ngaze yabo lo muntu Ithombe ishile. Mnika mina ekuseni. Ngisaba ngendlela zethu. Wosani. Ngibheke nje ngoba sobheka apha insizwa. Wesley. Khomela umakoti. Amakoti nemali. Iyo lendoda esakhe. Yiyo le ndoda esakhe asikhonkothe, yiyo le ndoda esakhe asikhonkothe, yiyo le ndoda esakhe Kunini manje? Njengoba ubhojabhoja ke bakwethu nje wasilana manje sesibabutho njengenjwayelo nazo ezefenge, ngiyazazi ezefenge, sila esibayeni ke manje lakamakhutshwa, sizophiwa lokho asiphakona umakhutshwa, ubaba umakhutshwa, sibe sesiqhubeka le ndlela. Asizimeleli, asibhalansi, asibhalansi cha, sithi nje cosho cosho cosha lela qatha nalela kwelinonile, sibe sesamba. Njengoba ngisho, mningi, maningi amaqeqe asimele, mningi imidlalo esimele, sisaqhubeka, kumele sicoshe sambe. Sothi nje waqa waqa, sesilinde yena. Ngithi kumina kunina sobe sesiqhubeka, njengoba ngishilo ukuthi sisaqhubeka, ngizomthinta futhi ulayiti kakhulu nayi indaba. Yebo baba.